Sanibonani emakhaya. Ngibingelela wonke ababukeli emakhaya. Igama lami Masha the Schist. Ngiyanamukela kwi-Classified TV News lapho sizobe sifundela khona izindaba about i-heartbreak. So abantu bayasibhalela emakhaya ngama-heartbreak abake bahlangabezana nawo. Sibhlungu izinto abazikhulumayo abantu ezinye kube nzima nokuthi ngizifunde ngigcine mina sengicatcha ama-feelings because ngumuntu onenhliziyo encane, so ngiye ngibe emotional. So today siqala nje sizafunda udaba esilibhalelwe uNomthandazo. uNomthandazo ngiyangithanda ukuthi isithombe ngisibeke uma ngaba umuntu engibhalele, but lokho kudepende ekuthenini wena comfortable na ngalokho ukuthi singakwenza or cha. Then if awukho comfortable angeke sisibeke isithombe sakho, but if you comfortable sizosibeka. So uNomthandazo uye wasibhalela yesterday ngestory sakhe esibhlungu esike sake menzakalela, whereby waphuke inhliziyo ngendlela eyisimanga. Uthini kuNomthandazo? Let's dive into it ne. Uthi uNomthandazo, ngangijola nomuntu osekhulile. Iqala nje kanjalo. So ngicela nje ukuhighlight nje some of the parts. If engibhalele indaba and then ngiyifunda ukutholakala ukuthi ngiyabona nendawo ezishodayo, ngiye ngimfonele back angixoxele nje istory lesingisizwe so that noma ngisifunda la ngikwazi ukusilungisa. But now that suke sengisishintshile, suke sisenjalo. Si-interesting kakhulu saNomthandazo. Sithini? Uthi uNomthandazo wayejola nomuntu owayemdala kunaye. Right. Ngesikhathi ngise-high school, I was doing ugrade 10. Ukwenza kwami ugrade 10 kulapho ngahlangabezana khona nabangani ebabe abantu abaqavile. So beqave benjalo babe abantu abathanda izinto, but yena wayengekho kuleyo nto yokuthi athande izinto. So kwathi kungekudala ngoba umama wakhe wayeumuntu owaye strict kakhulu, ngazama ngolunye usuku ukuthi ngibabalekele, kodwa ijoy yayikubona nami ngangizizwa ngiyintombazana ephelele. Ngangiyi-virgin ngalesiya sikhathi, but kwathi makuhamba isikhathi ngabona ukuthi ukuba yi-virgin kwami it's something ekuthi i-useless kubona. Babe ngangifaki ngekhanda kakhulu, but babe ngenza ngizizwe nami ngifisa ukwenza izinto ebabezenza. If I may mention, ukuhamba nabantu abaneyimoto, ukujola nabantu abadala, ukuchitha, ukuphuza, uNomthandazo ozibalayo. So ngolunye usuku sahamba siya eklabhini eyayiseBramfontein, and then after that into eyenzeka laphaya angizange ngiyithande na today ngisazisola. Asike sizwe kwenzakalani. Sathi sisaphuza ngaphakathi, and then we saw aboguy about 6 babebonakala ukuthi abantu abanemali. And then mina ngaqala ngashake because nganginovalo, ngangingekho exposed to izinto ezinje esikhathini esiningi, but ngaqina ngaba yintombazana because I wanted to impress them. And then into eyenzeka kulobo busuku namhlanje angisoze ngazixolela because ekhaya angizange ngibatshele, kanti nomyeni wami angisoze ngamxoxela yonke lento engiyibhalela. Okusho ukuthi uNomthandazo isithombe sakhe ngeke sikwazi ukusibeka sis-expose because uyasho ukuthi umuntu oseshadile njengamanje sikhuluma nje. Uthi uNomthandazo beza aboguy abawu-6 basi-approacha, and then sahlala nabo saphuza nabo, bathenga utshwala obu-expensive. Kwakumnandi ngendlela eyisimanga. Yebo, ngiyavuma nami ngabona ukuthi ukuba umuntu kuyinto elula, futhi nabethi enjoya impilo yakho suke bechaza iqiniso. From lapho
ngaqala nami ngakhululeka ngadedela igazi. Ukukhumbula kwami ngase ngidakiwe sekuyimi olandelela abobhuti laba. Njengoba ngifunda ngistopha, it's because kunendawo ezihlukahlukene la, but ngiyazama ukuyifunda ngendlela right. Sibonge kakhulu kuNomthandazo. Ithi uGuy wathi kimi ucela sikhulumele eceleni, and then angizange ngihesitate because abangani bami basebengithiphile ngayo yonke into, and then saphumela eceleni sakhuluma. Mind you, at that time ngangine-boyfriend straight engangizwana nayo e-high school, and ngangimncane, but ubhuti lo wayebonakala ewumuntu osemdala kakhulu kunami. But ngazitshela into eyodwa ukuthi lento it will be a one night stand. Kodwa okubuhlungu ukuthi yenzeka kwaze kwaphela inyanga ezu-6 lapho ngaphuma kuyona sengingasathandi. uNomthandazo uthi lento imdle kakhulu masephume kuyona ngoba ubeqale ngasenamali. Uthi uNomthandazo into eyenzeka kuloba busuku waphuma nalo bhuti, lo bhuti baya emotweni bakhuluma, wathi lo bhuti uzamnikeza imali, ucela bahambe naye, uzambhukhela imoto, i-taxi. Uzambhukhela i-taxi. I think ubefuna ukuthi uzambhukhela i-Uber ezamhambisa imbeke endlini. Uzambhukhela i-taxi ezamthatha iyombeka ekhaya. uNomthandazo nangempela walutheka, wavuma, wathi uzaye. Ngithe ngisahamba naye ngaqaphela izinto ezimbalwa ukuthi lo muntu unomfazi futhi akoyena umuntu oqondile, as in like unobugebengu and other stuff. Izinto aziqaphele lezo uNomthandazo mayihamba nalo bhuti. Okay, uthi uNomthandazo la ekugcineni ngiyabona isitori sakhe siphelele, kodwa ube ngakafuni ukuselula. Kulapho ngithe mangimfonela wathi yena uzakwazi ukuthi azi-availe yena ukuthi azosichazela la, but sizamenza u-anonymous, but ngizam-interviewa ekhona kuyena osikhulumayo isitori. Uthi kuloba busuku wathi make buya waya kwaloya bhuti endlini, nabefika ubhuti wafuna into ka-1 whereby wafuna ukulala naye. Akazange ale because waseyibonile ukuthi imali iningi futhi kuningi azakuzuza kulo muntu because wayengahambi ngemoto eyodwa, and nomzi ababeye kuwona owakhe lo bhuti, kodwa akahlali kuwona, yena uhlala kwakhe nomfazi wakhe kanye nengane zakhe. And then bayenza into abayenza ebusuku bonke, and then ngakusasa ekseni she was tired, kumele ahamba aye kubo alungiselele ukuthi avuke aye esikolweni Monday, whereby kubo bebengamazi nokuthi ukuphi futhi ushone ngakuphi. Uthi uNomthandazo into eyamenza waphuka inhliziyo kakhulu ukuthi ubhuti lo wamsulela ngegciwane, namhlanje akekho right, uyagwinya each and every night ngendaba yokuthi waba reckless ngalesikhathi elala nalo bhuti. Babukeli, uthi-ke uNomthandazo lo daba lolu uzazizela yena azosichazela, asibreakele lona down. Mina bengidlulisa la izindaba kwiClassified TV News ukuthi-ke manje ibuyile iClassified TV News ngendaba eziningi kakhulu esizonilethela zona. Lapho sicela ukuthi nisubscribe, nilike, nishare nama comments wenu ngezansi. Ngibonge kakhulu.